Makhanya uthumela umlayezo oshisa bhe obhekisa ngqo kuMcineka ongumhleli wempucuzeko waphinde wawubhekisa ngqo kuGeh Ngcobo ongumhleli futhi wombuso wamaciko. Uthi akube wemadoda nithinteke kulezi zinto zokungakhokhela abaculi ngoba menithinteka othi kuzoshuba. Sikhuluma Makhanya odume kakhulu ke ko TikTok kodwa ngaleko kunanaza abafowethu ke nanto udaba ogcolela kwesiqiniseko eSMD awukuluze lolu daba usho ukuthi uthini ngalento ekhulunywa Makhanya. Yabona Mcineka, ngifise ngathi ngaba ukho kulabo bahleli beMcimbi Mcineka. Ngifise ngathi ngaba ukho lapho. Ngoba Mcineka mengabe ukhona kulabo bahleli beMcimbi abamasimba labo uzoyinyela utshelwa yimina umfoka Makhanya. Mfoka Ngcobo phansi kwamaphumulo. Ngifise ngathi ngaba ukho kulozo zinja lezo ezixhaphaza abaculi ezenza imali ngegama labaculi zibe engabaniki lutho. Ngiyakufisela mfowethu ukuthi ngaba ukho lapho ngoba meke ngathola ukuthi ukhona lapho you will shit on your pants. Ngiyangizwa ngibala nina no2 ngoba inini enidumile inini enihamba phambili when it comes to kuhlelwa kwemicimbi ngibala nina no2 uyabona. Laba abanyeke ngifuna amagama abo ngifuna nje amagama ukuthi umhlelo womcimbi osibanibani ngaperforma akanginikanga cent noma wagcina ngokunginika itransport noma wagcina ngokubhadala ideposit ibalance akabangisayikhipha. Ngenani la ku inbox kaMfoka Makhanya nisho baculi ngenani la. Injalo ke bafethu injalo ke indaba bafethu ke Makhanya ke lona ke udume kakhulu ke ko TikTok. Bafethu mina kwami ukuthi ngifuna nje ukuzuvo lwakho ukuthi ke uthini ke ngalento ke eshow Makhanya ngoba sengazothi impela ke la uzoqoba kwasane uma ke eveza ngokukhuluma kwakhe uMax ke lapha na ke njengoba esho ukuthi ke akakhethe ibala lamuntu kodwa mungumhleli womcimbi nje wadlala ngumculi noma wake wadlala ngumculi wangamkhokhela uthi cha uzobhekana nabo ngqo. Sikhumbule bafethu ukuthi umuntu ke ogonyelokile kubaculi bamaskandi ukhazi umfoka Mtolo ke lapha na ke uphumela obalo ukuthi cha usekhathele lento wathi webacula sikhulumeni kusho ukhaza ke lapha na ke. Mina bafethu ngifuna ukuzwa uvo lwakho nabo abaculi bathwele kanzima bakamaskandi beqashwe emcimbini emikhulu bangakhokhelwa kuthini kwakho ukuphawula bafethu yileso.